Naw ngiyanibingelela ingane zakwethu, ngiyanibingelela, ngiyathemba ukuthi niyaphila, ngiyajabula kakhulu lokho nje ngiqalile ukuxhumana kakhulu nani lapha yana kwi-page lami lika Facebook. Response engiyitholayo bafowethu nina nje anikaze nangilahla, suka kude nani enikhombisile lokho over the years. Ngiyayibongela kakhulu bafowethu, ngiyangithobisa nje kakhulu ukubona indlela eningamukele ngayo ne-response yenu. Isizathu ke esenza ukuthi nginibone ngifaka kakhulu lama video anikhumbuzayo ukuthi kusuka kuphi, ingoba awukwazi, you can't leap into the future ungazange ukwazi ukuyichaza indawo lapho oqhamuka khona. You first define your past ukuze ukwazi ukubheka kwikusasa. So ke ingakho ngizama nje ukuthi just to appetize you, kunikhumbuza ukuthi sisuka kuphi, lapho esisuka khona. Sibe nani iminyaka eminingi ekusakazeni kwami, nezinto eziningi esizenzile kakhulu ebesizenza ngesikhathi sisakaza kulowa msakazo ebenginikezwe ithuba lokuthi ngisebenze kuwona. So ngiyanibonga nje kakhulu. Uma bekungengani bafowethu, bese ngeke sibe nohlelo obelihlonishwa kangakayana lunabalaleli abangaka. Labo balaleli bekuyinina, and ngiyabonga ukuthi nisamile nami kuze kube namhlanje. So ke isizathu esenza ukuthi nibone ngifaka lama video kakhulu ileso, kodwa futhi kungekudala ngizobe sengifaka ke ama video amafishane, amanye kuyobe kuwama audio nje, just as a tease ukuthi ubone ukuthi yini le esiza nayo, umcabango wethu, umqondo wethu ubheke kuphi, ukuze nazi nibe clear futhi ukuthi yini that we intend to do going forward. Kakhulu ke esikulethayo kinina is what I call the return. The return is a project that intends to actually detach from the past and pave a new path ebheke kwikusasa. Uma suke sisaphila fanele sikufundisane futhi ukuthi ngoba akekho umuntu ongakaze ahlangabezane nesimo sakhe. So isimo sami mina bese sizongifundisa ukuthi ngikwazi ukutshela nomunye ukuthi sangenzane sami isimo ngesikhathi sifika kimi, ngasizwa yini, and ngesikhathi ngiya phambili yini ebengiyithembile, yini engiyisebenzisile ukuze abantu bakwazi ukubona nomuntu akhuthazeke naye ngokwakhe lapha khona. The whole intention is to motivate and inspire other people. Abantu bayakudela umuntu, kodwa umuntu ongafanele ayidele uwe. Nami ke I need to lead by example ngokuthi ngingazideli, ngingabonakali kuba sengazi ukuthi ngiphonse ithawula empilweni. Never, I can never do that. In fact, for the past 3 years bana nomuntu obekade eseklasini, been reading, been learning, been doing a lot of research. I've been in contact with people whom I regard as my confidants, people whom I regard as my mentors and my coaches, advisors, because ngeke ukwazi ukusurvive ngaphandle kwalabo bantu. So I will be introducing the return. The return is a project, njengoba ngisho, and it is a 3-pronged project. We will have the return musical, we'll have the return spoken word, and we will have the return business expo. Iminyaka u-16 yami yokusakaza, bengisakaza nje uhlelo lomculo wegospel kusukela ngaqala from Gagasi ngo-2007, and then 2008 I joined Ukhozi until kwafika isikhathi lapho ngilishiye khona Ukhozi. But all my years of broadcasting bengenza umculo. So I think ukuthi umuntu with the understanding and the knowledge and expertise and experience anayo kakhulukazi umculweni wegospel izosiza kakhulu in what we are curating now, obviously with advices from different people abakhona kule wona umkhakha womculo wokholo, including abaculi bomculo wokholo themselves and also the producers bomculo wokholo, and bese ke kuba yilabo okuyibona aba involved ukwenza ukuthi umculo ukwazi ukuphelela.
So the return musical is about that, and then the second one, bese kuba spoken word. Well, as a professional speaker myself, obviously in consultation and in partnership with other great speakers, carefully chosen speakers, we're gonna be, forming this team. Yokuthi uma ngabe size endaweni ezahlukahlukene, we come as a strong team, sizonikeza different messages, powerful messages, but obviously it will be based on the original plan of God for our lives. And I knew exactly ukuthi yini uNkulunkulu ayefuna ukuthi ngiyi-achieve mina ke personally. And the return spoken word will also incorporate the new show that we're going to be introducing to you ey'nsukwini ezimbalwa ezizayo, and then we'll tell you ukuthi uzokwazi kanjani sizobe siyenza kuphi, sizobe siyenza kanjani, yini ongayilindela in that particular show, izoqala nini that particular show. So the return spoken word is exactly that. Uzobe uthola lezi zinto lezi esikhuluma ngazo, and that particular show izobe ikunikeza lezi zinto engikhuluma ngazo. And then the last one is the Business Expo. So kusho ukuthi lapho sizobe sihamba khona, because we will have the return tour, sihambela iy'ndawo ezahlukahlukene. So ngesikhathi sihambela lezi iy'ndawo ezahlukahlukene, we'll also bring all our businesses, izinto okuthiwa nje siyazenza as a business, but we will also invite other business people as well, other business companies, small businesses in particular, to come and join us, so that uma ngabe sifika kulezi ndawo ezahlukahlukene, we have those people. Also the local entrepreneurs, local business people, nabo futhi will have an opportunity ukuthi bathi bring their services and their products in that Business Expo. I don't want this to be too long, so ngizomala kwamanje, and then I will give you amanye futhi just another update in other videos as well. Ngiyabonga kakhulu.